eNdonga iyatholakala kanjani uzona zonke iy'tolo ey'dayisa umculo. Abafana kaMgqumeni Zinandzawethu angeke besaphuma njengoba besibalindele. Kwazise isitudiyo abaqophela kuso sigcwele. Ungabalindelanga kanjani ukuqala wonyaka ozayo? Ithola idami lesitudiyo noKhathalani uzomkhumbula ehamba noMo ngaphansi kwesandla sendidane umtshengiseni umfokagcwensa. Ushini Mtekala uphumile Zinandzawethu. Icwecwe lakho ungalithola ngokuthi udayelele nombolo le. Imfezi emnyama ye-double disc yayo sisayilindile Zinandzawethu. Umdumazi yakhipha yena kanjani ngomhla ka-11 owomgqibelo lo esiya kuwo. Esimlindele yena ukuthi aphinde aphendule incwadi kaNjongo. Sisakhuluma ngoNjongo Zinandzawethu. Kuwo wonke ama-albhamu akhe akhipha uNjongo usazidlela amahlanga nje. Uma ukuthi uyaphikisana nalokho, khomentela ngazingezana i-comment section usho ukuthi umphikisa ngaliphi. Sengihamba.